Ukuthuthumela okuncane, olukhuluphala njengoba luthula, olukhuluma iminyaka yonke ngenhloso enkulu, kungani abanye bekufeza ngenyanga eyodwa nje? Lokho engizokukhombisa kungenza kuguquke ngokuphelele ukuqonda kwakho isikhathi, imali, nobuntu bakho, kushintshe impilo yakho phakade. Isikhalazo esikhulu phakathi kwakho nempilo ofisayo asikho ngaphandle, sisezweni lakho. Okwenza imali yakho ingakhula, okwenza ungakwazi ukufinyelela okwenziwa abanye ngezinyanga eziyi12 ngezinsuku ezingamathithu kuphela, yimifanekiso onayo ngawe. Abantu baphakamisa izaba ngaphandle, uhlelo lwezombusazwe, ubuqotho bomnotho, umphathi, ukushoda kwesikhathi, inhlanhla embi. Kodwa impande yilokho ocabanga ngakho. Ngoba lokho okubonayo kuwe yilokho okuvumelayo ukuba uthole. Uma uzibona njengomuntu ohlala elwa, ohlala ephila, ohlala edinga into ungasebenza kanzima, ufunde, wenze izifundo, uzame kanzima, kodwa uzohlala lapho ukhona. Akuwona ukungakwazi, kodwa ingqondo yakho engaphansi iqeqeshwe ukukugcina ekuphileni okulungele umuntu obonakala ngaphakathi kwakho. Iyokwenqaba noma iyiphi impumelelo ephakamisa lokho okukholelwa ukuba uyakuqina. Kwenzeke kimi. Ngangizibona ngingumuntu ohluliwe. Ngangishiye izifundo, ngingenawo amathemba, nginecala lezimali. Ngithase iminyaka ngemisebenzi yesikhashana, ngilungeza amathayi, ngigeza izimoto, ngiphila. Kwakuyimifanekiso yomuntu ongenalo iphepha lomgwaqo. Kwaze kwaba lapho othile ethi kimi, awudingi ukusebenza kanzima, udinga umfanekiso omusha wokuzihlonipha. Ngaleso sikhathi angizange ngiqonde. Kodwa nginqume ukuzama. Ushintsho lwaqala. Ngithole ukuthi ingqondo engaphansi ayiyenqabi into ephindwayo ngomzwelo. Iyakuwamukela njengeqiniso yonke into ozizwa ngayo ngokujulile. Iningi lizama ukushintsha imiphumela, kodwa lihlala liphethe ubuhlwempu, ukungabaza, nokusilela. Bathi bafuna imali engaphezulu, kodwa bazizwa bengafaneleki. Bafuna ukuphila okuhle, kodwa bazibona bengabalulekile, baphansi, abangenamandla. Ngakho, ngisho noma kunamathuba, baqhubeka nokukhungatheka, ukubuyela emuva, ukuziphazamisa. Kukhona ukungqubuzana phakathi kwesifiso nokukholelwa kuwe. Lokhu kuphikisana kwangaphakathi kubopha amadoda nabesifazane ekuphileni okungabonisi amandla abo. Ungakushintsha lokhu. Akuwona amazwi engekho noma isifiso esisheshayo. Ushintsho luqala lapho uqeqesha umzimba wakho, ingqondo, nezizwa zakho nsuku zonke ukwamukela inguqulo entsha yakho. Akuwona ukwenza ngokwenza, ukwakha umfanekiso omusha ngokholo. Ukuvala amehlo nokubona ukuphila ofisayo. Ukuzwa ukuzola uma uvuka. Ukuzwa inkululeko yokukhetha. Ukuzwa ukuzola kokukhokha izikweletu kusenesikhathi ngaphandle kokwesaba. Ukuzwa injabulo yomndeni ejabula ndawonye. Uma uzizwa kanjalo ngeqiniso, nsuku zonke, uyofundisa ingqondo yakho engaphansi ukuthi leyi yinyani yakho entsha. Iyosebenza ukwenza kube yiqiniso. Ngikhumbula lapho ngiqala lo mkhuba. Ukuphila kwami kwakuyisikhathi esibi. Izikweletu ezisele, izikweletu, ukukhungatheka. Kodwa ekuseni, ngaphambi kwanoma yini, ngangizibona ngiphezu kwenkundla, phambi kwesixuku, ngifundisa lokho engangikufunda. Kubukeka kuyisichithiko. Kodwa ngangikholelwa. Futhi lokho kukholelwa kwakwakha izenzo zami. Ngasebenza njengoba ngangiselapha. Ngifunde ngentshiseko. Ngasebenza. Kwamukele amathuba amancane. Kwaze kwafika izimemo. Futhi ukubona kwaba yiqiniso. Konke kwaqala ngemifanekiso engangiyikhethile ukuba ngibe nayo. Qonda, ingqondo engaphansi ayikwazi ukuhlukanisa iqiniso nomcabango. Iyaphendula kulokho ozizwa ngokujulile. Uma uqhubeka uzibona unqanyuliwe, uzothola imiphumela emincane. Kodwa uma ukhetha, ngamabomu, ukondla umfanekiso omusha ngomzwelo weqiniso, ushintsha ukuthuthumela kwakho. Futhi uma ukuthuthumela kushintsha, konke kushintsha. Izwe liphendula ngezimo, abantu namathuba afanele leyo patrone entsha. Imfihlo ukuphikisana nomzwelo. Izinsuku ezingamathithu zibone nsuku zonke njengomuntu osekhona lokho ofisayo.
Cabanga ngezigcawu, imisindo, iziphepho, iminingwane. Akuwona umsebenzi, kodwa ngeqiniso, ngomzwelo. Yenza ngokuvumelana naleyo mifanekiso entsha. Hamba njengalowo muntu. Khuluma njengalowo muntu. Khetha njengalowo muntu angakhetha. Ungalindi ube ulungile. Ubulungile buvela emkhubeni, awusiwona umbono. Akuwona umlingo. Yisivumelwano esisha sobuntu bakho. Futhi uma ugcina lesi sivumelwano nsuku zonke, into iyashintsha. Uqaphela izinguquko ezincane, ukucaca ezinqumweni, isibindi esingavamile, izinto ezingalindelekile. Uqala ukukhonza lokho okwakubonakala kude. Ngoba manje awufisi nje kuphela. Uyena. Lelo yikubaluleka kokuzibona. Isinyathelo sokuqala sokushintsha izinsuku ezingamathithi kube yisikhathi esihle sokuchuma ekuphileni kwakho. Konke kuqala hayi ngalokho okwenzayo, kodwa ngalokho okhetha ukuba yikona. Akulona iqiniso ukuzama ukushintsha ukuphila kwakho uma ukhulekela izinto ezingekho nsuku zonke. Lokho ozizwa ngakho ngokujulile kuguquka kube ukuthuthumela okuvela, futhi lokhu kwakha iqiniso lakho. Iningi livuka likhathazekile. Bacabanga ngezikweletu, ngezinkinga zesikhathi esizayo. Ngaphandle kokukubona, bayafundisa ingqondo engaphansi, ngingumuntu ophila ezinhluphekweni, ekubambezelekeni, esengozini ehlala ikhona. Futhi yilokho abakukhonza. Ingqondo engaphansi ayihluleli. Iyaphendula ekuthuthumeleni okukugcinile. Ubone njani abantu ababonakala benenhlanhla? Bahlala bekhona endaweni efanele, bathola amathuba kalula, bathola ucingo olungalindelekile lwezindaba ezinhle. Ngenkathi abanye, noma bangasebenza kanzima kangakanani, bebhekene nezithiyo ezifanayo. Akulona ithuba. Yilokho okuthuthumelayo. Konke kusebenza ngesilinganiso. Ukuthuthumela kwakho akukhethwanga yilokho ocabanga ngakho, kodwa ngalokho ozizwa ngakho ngokulandelelana. Inkinga ukuthi bazivumela kuphela ukuzwa ukubonga, ukugxila noma injabulo ngemuva kokuthile okuhle. Kodwa uma ulindele into enhle ukuzizwa kahle, uzohlala usezingeni eliphansi, ngoba ukuthuthumela kwakho kuboshwe ekuphileni kwakho kwamanje. Imfihlo ukuguqula, ukuzizwa kahle ngaphambi koshintsho, njengokungathi sekwenzeka. Ukubonga okuvela enhliziyweni ngalokho ongekho nakho kuyindlela enamandla yokuhlela kabusha ukuthuthumela kwakho. Ngoba ezingqondweni ezingaphansi, uma uzizwa kuyiqiniso. Iqala ukudala izenzo nokuheha iziphiwo ezifanele lomzwelo. Ngesikhathi esinzima, ngihlala endlini engikwazile ukuyithola, ngingenawo uzinzo, ngiqale ukwenza lokhu nsuku zonke. Ngaphambi kokuvuka, ngangivala amehlo futhi ngizibone ngiyaphila. Ngibona impumelelo isebenza. Ngazizwa ubushushu bekhona kule ndawo. Umsindo wesixuku. Isisindo semikrofoni. Ngazizwa ukuphepha kwezikweletu ezikhokhelwe, isheduli egcwele, umndeni wami ukhulu futhi ujabule. Angizange ngicabange njengomphumela olude. Ngikuphile ngaphakathi njengokungathi kungukuthi. Kwakuyiqiniso ngokwanele ukungenza ngizizwe ngithandeka. Lo mzwelo onamandla, oqhubekayo nsuku zonke, ushintshe ukuthuthumela kwami. Futhi izwe liphendule. Ukuqondana kuvela. Amathuba afika. Imali igeleza. Futhi lokho engangikubona ngamehlo avuliwe, kwaba yiqiniso lami elisha. Isayensi iyakuqinisekisa. Ubuchopho, obubandakanyekile ngokomzwelo ekuphileni okucatshangelwayo, abukwazi ukuhlukanisa ukuthi yiqiniso noma cha. Kusebenza imizila efanayo, ikhipha amahormone afanayo, ithumela izimpawu ezifanayo emzimbeni. Ungaqeqesha ingqondo yakho nomzimba ukuphila iqiniso elisha ngaphambi kokuba libonakale. Futhi uma uqala ukwenza lokhu, uba umuntu okulungile ukwamukela lokho ofisayo. Kepha qaphela, akwanele ukubona ngendlela ebandayo neyamathomo. Ukuzwa kubalulekile. Ngaphandle komzwelo, yiphupho. Ngezinzwa, isifundo. Udinga ukuzibandakanya. Ukuzwa ngokujulile. Ukuhleka njengokungathi kwenzeka. Ukuphefumula ngokukhululeka. Ukuthuthumela njengokungathi kuyiqiniso.
futhi uphinda lokhu nsuku zonke kwaze kwaba yilapho lo mzwelo uba wendalo. Mhlawumbe ucabanga, ngingazizwa kanjani ngale ndlela uma ngibhekene nezinkinga zangempela, izikweletu ezisele, ukungabi nesiqu? Kodwa yingakho udinga ukushintsha ukuthuthumela kwakho. Uma ubheka lokho okungalungile futhi uzizwa ukukhungatheka, ukuphila kwakho kuzokuqinisa leli qiniso. Ushintsho alwenzeki uma konke kuqhubeka. Kwenzeka lapho uthuthuka ngaphakathi, ngisho noma konke kuhlala kufana ngaphandle. Yilokho kukholelwa okuzenzakalelayo, lowo mzwelo wokholo, okushintsha ukuthuthumela kwakho. Futhi uma ukuthuthumela kwakho kushintsha, uqaphela izindlela obungaziboni ngaphambili. Thatha izinqumo ezahlukene. Heha abantu abahlukene. Imiphumela iqala ukuhambisana naleyo ukuthuthumela entsha. Ungaphansi ukubaluleka kokuthi uzizwa kanjani. Umcabango ungadlula ngokushesha. Kodwa umzwelo ozwayo ngamandla ushiya uphawu. Futhi lamaphawu aba yimibono ezingqondweni zakho ezingaphansi. Azimisela lokho okulindele ekuphileni futhi lokho okulindele yilokho olukufumanayo. Yingakho abantu abaningi abahle, abahlakaniphile, abanemikhuba baqhubeka bekhona lapho. Akulona ukushoda kokusebenza kanzima. Kushoda ukuhambisana komzwelo. Qala manje. Khetha nsuku zonke ukuzizwa njengomuntu osekhona lokho ofisayo. Cabanga ngendlela yakho yokuphila enhle. Cabanga ngezindawo zakho. Cabanga ngenkululeko yesikhathi yokukhetha yokuphepha. Futhi ungacabangi kuphela. Zizwa. Ngisho noma ngaphandle konke kukhuluma okuphambene, ngaphakathi ukhululekile ukudala. Uma ugcina lo mzwelo ngeqiniso izinsuku ezingama-30, ukuthuthumela kwakho kuyoshintsha. Futhi izwe, isithunzi salo ukuthuthumela, lizoqala ukushintsha. Futhi uma ungalindeli, lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kuyoba yinto engaqaleki. Ngoba awuzange uthande kuphela uyena. Uma uzama ukushintsha ukuphila ngamandla omoya kuphela, ngaphandle kokushintsha indlela ozibona ngayo ngaphakathi, uzama ukusebenza ngokumelene nomfula ongabonakali okudonsa emuva. Lo mfula uyiphethini yakho yengqondo endala, imodeli yakho endala yokuzihlonipha. Kunjengokuqhuba ngentambo eboshwe ehlombe, ukudonswa emuva kuzo zonke izinyathelo. Ungaqhubeka kancane, kodwa maduze uzokhathala, ukukhungatheka, uzizwe sengathi akukho lutho olusebenza. Isizathu silula, umzimba wakho usebenza, kodwa ingqondo yakho ejulile isaboshwe kumfanekiso omdala. Futhi lokho okusemzimbeni luhlala luqina. Leyo pattern isungulwe kangaka ukuthi ithonya konke. Indlela yakho yokuhamba, yokukhuluma, yokuphendula ithuba, ukuthi ukhokha malini emsebenzini wakho oqondana naye, kanye nohlobo lombono ocabanga ukuthi ungasebenza. Akukho lutho oluphuma. Ucabanga ukuthi ukhetha ngokuzwakalayo, kodwa yilona uhlelo lwakho oluphethayo oluhola izinqumo zakho. Futhi lolo hlelo, ngezinye izikhathi, lwalufakwe ebuntwaneni, ngamazwi ezwiwe, ukuqhathaniswa okucindezelayo, ukukhawulelwa okufakwe. Abantu, ngisho noma bengabi nenzondo, bakwenzile ukukholelwa ukuthi awukuhle ngokwanele, ukuthi kufanele uhlale unomusa, ukuthi ukufuna okukhulu kwakuyingozi. Futhi le mikholelwa yakha isisekelo sobuntu bakho olukhona. Futhi okubi nakakhulu ukuthi ukhula ungazi ukuthi lokhu kungashintsha. Isikole sifundisa amaqiniso, amafomula, izinsuku, kodwa asifundisi ukwakha umfanekiso omuhle ngawe. Akekho okufundisa ukuthi ungaba umklami womcabango wakho, injiniyela wendlela yakho. Uwamukele nje lokho okufakwe kuwe njengeqiniso. Uqhubeka ukuphila ulwa nezibonakaliso, ngaphandle kokwelapha imbangela. Isikhathi eside, ngangilowo muntu. Ngangikholelwa ukuthi ukwehluleka kwami kwakungukushoda kokuziphatha, amathuba, umlando wami. Kodwa ngiyibonile ukuthi ukuvimbela kweqiniso kwakuwumfanekiso enganginawo ngawe. Umfanekiso omncane, ohluliwe, omncane. Angidingi ukulwa ngaphezulu. Ndingadinga ukubona ngokuhlukile. Ndingadinga ukwakha inguqulo entsha yami, futhi ngaphezu kwakho konke, ngikholelwe kuyo ngokholo. Futhi lokhu akwenzi ngesikhathi esisodwa, kodwa kwenziwa ngenhloso, ngokuzivocavoca kwansuku zonke, ngokwezinqumo eziqondile,
Futhi konke kuqala ngezenzo ezincane. Uma ufuna ukuba umuntu omuhle, yenza njengalowo muntu, ngisho noma kubonakala kuyinto engathandeki. Gqoka ngesiphambano esiningi. Khuluma ngokucacile. Khetha ngokuqinile. Thiyela lokho okukusiza. Futhi uthi yebo kulokho okubiza, ngisho noma kubangele ukwesaba. Ukungakhululeki kuyisibonakaliso sokuthi okusha kuzalwa. Futhi ukungakhululeki akuyona isitha. Yisimemo sokwenza ngcono. Ngelinye ilanga ngithole incwadi yentshatsane eyaluleme. Uzama amaprojekthi amaningana, amabhizinisi, izifundo kodwa uhlala ehluleka. Lapho ngifunda indaba yakhe, ngiyibonile, wayezama ukwakha imiphumela phezu kwesisekelo esibuthakathaka. Wayesazi njengomuntu ohluliwe ozama impumelelo. Ngesikhathi lemfondlo ingakhiwa kabusha, akekho umzamo ozoba nozinzo. Ngibhale nje isigaba, ungazami ukunqoba ngokuba yikona ohlulekile. Ushintsho lweqiniso alutholi lokho okwenzayo, luvela kulokho okhetha ukuba yikona. Ubone abantu beqala ukudla ngentshiseko, belahlekelwa yisikhumba, bashintsha imikhuba, kodwa babuyele ekuqaleni. Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo isaphethe umfanekiso womzimba omdala, ubuwena obumdala. Kunjalo ngemali. Umuntu uthola inani elikhulu ngokungalindelekile, futhi ngemuva kwesikhathi esincane unesikweletu esiningi. Imali ishintshile, kodwa ubuwena bungaphakathi buyahlala bufana. Futhi njengoba ingqondo engaphansi ifuna ukuhambisana, ihlela iqiniso ukuhambisana nokuzihlonipha. Kunjengomshini wokulawula ubushushu. Ungafudumala indawo ngokufakelwayo isikhathi esithile, kodwa uma ungashintshi ukulawula, ubushushu buyabuyela esilinganisweni. Kunjalo impilo yakho. Lokho okukwazile ukuhlangabezana nakho ngaphandle kuzohlala kulawulwa yimifanekiso onayo ngaphakathi. Futhi lokho okwenza kube yinto ebaluleke kakhulu ukwazi ukuthi awuboshwe kulo mfanekiso. Ungawubuyekeza. Ungakwakha kabusha ubuwena. Ungafundisa ingqondo yakho engaphansi indlela entsha. Kodwa ngalokho, udinga ukuyeka ukuzama ukulungisa imiphumela nokuqala ukusebenza embulungeni. Udinga ukuyeka ukukhonza ukushoda kokugxila, ukugcina, ukushoda kokuziphatha futhi uqonde ukuthi zonke lezi zinto zimane zizimpumela. Inkinga yangempela iwukuzibona okulawula konke. Uma ushintsha lokho, izenzo zishintsha zedwa. Ukugxila kuvela. Ukuziphatha kukhula. Izinqumo ziyabe zivuka ngokwabo. Konke okukufunayo ukuphepha, ukuqashelwa, inkululeko, ukuzola, ukuneliseka kulindele ngaphesheya komfanekiso osaphethe. Futhi kunendlela eyodwa kuphela yokudlula, ukudala ubuwena obusha, ukusekela lobu buwena ngomzwelo, ngezenzo, ngemicabango, kwaze kwaba yilapho uba wendalo. Futhi khona-ke izwe ngeke likhethe ukulungisa wena omusha. Ngoba konke kuqala ngaphakathi. Konke. Awuhehe lokho ofisayo, uheha lokho olokho. Futhi lokho olokho kunqunywe ukuthuthumela okugcinile ngokuqhubekayo. Iningi labantu liphila njengokungathi izizwa zabo zimane zizimbangela zalo okwenzeka ezweni langaphandle. Bazizwa ukwesaba uma into ingalungi, ukukhungatheka uma izinto zibanjwa, intukuthelo uma baphikisana. Kodwa ababoni ukuthi ngamunye walo mazwi uyakha, ngaphandle kokumisa, ukuthuthumela abakukhiphayo. Futhi izwe liphendula ngqo kulowo ukuthuthumela. Akuyona into ocabanga ngayo ngezinye izikhathi, akuyona into oyikhulumayo uma unesibindi, kodwa into oyithuthumelayo njalo. Uma uzizwa ukukhathazeka ngokuqala ukukhokha isamba, umzimba wakho wonke uziphatha njengokungathi lokho sekwenzeke. Inhliziyo yakho iyakhuphuka, ukuphumula kwakho kuguquka, ingqondo yakho iyangena ekuqapheliseni. Okuhle kakhulu ukuthi ubuchopho abukwazi ukuhlukanisa ingozi yangempela nengozi ecabanga. Uyaphendula kuphela kulokho ozizwa ngakho. Futhi lokhu kunesisindo esijulile, ngoba kusho ukuthi uma ucabanga ngenkinga ngokwesaba, uyenza ibe yinto yangempela kuwe. Kodwa kunjalo ngecala elihle. Uma ucabanga ngeqiniso, ngenjabulo, ngokubonga, ukuphila okuneliseka, okukhululekile, okuneliseka, umzimba wakho uyaphendula ngendlela efanayo. Iqala ukuhambisana nalolo qiniso.
Isimo sakho sishintsha. Amala wakho ashintsha. Izinqumo zakho zishintsha. Iningi livuka futhi licabanga ngezinkinga. Ngaphambi kokuba uphume embhedeni, sebekhuphuka konke okufanele bakulungise, konke okungase kwenzeke kubi. Futhi bakwenza lokhu nsuku zonke, njengendlela engaqondakali. Futhi ngaphandle kokubona, baqala engqondweni engaphansi umbono wokuthi abanawo ukulawula, ukuthi bahlala bephakathi, bahlala beqhudelana. Lokhu kuba yizizwa zabo. Nezwe eliphendula ekuthuthumeleni hayi intengo, liphindela kuphela iziphiwo eziqinisekisa lesi simo. Ubone umuntu ohlala elahlekelwa amathuba. Oqala kahle, kodwa konke kuyaphuma. Akulona ithuba. Yilokho okuthuthumelayo okungafanele lokho okufiswayo. Uma ufuna okuthile, kodwa uzizwa sengathi kude, kunzima noma akunakwenzeka, ukuthuthumela okuvela akuyona impumelelo, kuyinto yokungabi khona. Futhi ukungabi khona kuheha ukungabi khona. Akuyona into yokufaneleka. Mayelana nesilinganiso. Yilokhu engangikudinga ukukufunda ngokuzivocavoca. Kwakukhona isikhathi engangisekhona ngiyadla ukuthi ngingafeza impumelelo yamazwe ngamazwe. Ngangihamba kahle ngokwezifundo zami, izifundo zami zikhula, kodwa kwakukhona okuthile kimi okwakubona izithiyo lapho ngicabanga ngokukhula. Kwaze kwaba ngolunye usuku ngihlale ngithule futhi ngibone ngeminingwane, umsebenzi wami ufinyelela kwamanye amazwe. Ngicabange ngabantu abahluhluphula izifundo zami, bezwa izwi lami ngamasubtitle, basebenzisa imibono yami ezindaweni ezahlukene. Ngazizwa konke njengokungathi sekuvele kwenzeka. Ngazizwa ukuqhosha, ukubonga, ukugxila. Futhi uma ngiphinda lo mkhuba ngokuphindaphindiwe, lokho kwenzeka kimi. Izinsuku ezimbalwa kamuva, kwaqala ukuba khona izimemo ezingalindelekile. Amavidiyo ami ahlukaniswa ngezinye izilimi. Imicimbi ehlelwe ezindaweni engikaze ngiyibone. Konke kwaqala ngaphakathi. Konke kwaqala ngokuthuthumela okusha. Uma ugcina umzwelo omusha isikhathi eside ngokwanele, uqala ukuhlela konke okuzungezile. Abantu abahlukene bayaveza. Isimo esingalindelekile siyahambisana. Imibono emisha ivela. Futhi lokhu akuyona ithuba. Yilokho okuhambisanayo. Izwe elibonakalayo liphendula njalo kumandla okuwakhiphayo. Yingakho kubalulekile ukwakha, ngokuzwakalayo, izikhathi zokuhambisana okuhle. Ngisho noma isikhathi esincane. Ngisho noma phakathi kwenhlekelele. Vala amehlo. Cabanga ngebhanki yakho enemali. Cabanga ngedeski yakho enemiklamo phezu kwayo. Cabanga ngomndeni wakho ukhulu, ungakhathazeki. Cabanga ngokuphila kwakho okukhululekile, isikhathi sakho esikhululekile, ukuphumula kwakho okukhululekile. Futhi uzizwe. Zizwa sengathi kuyiqiniso. Zizwa sengathi kulula ukuphila ngale ndlela. Ungalindi ukuzizwa ulungile. Awusoze ube njalo. Ukuzinza kwakho okusha kuvela lapho uxhumana ngokujulile nomoya wakho omusha. Lokhu kuqala kabusha ingqondo yakho engaphakathi, kuqala ukuguqula amandla akho aphilayo. Uma ugcina lesi simo izinsuku ezingamathithi, ngisho noma kube yizikhathi ezimfushane ekuseni, uqala ukwakha kabusha amandla akho. Kuzoba nemiphumela ebonakalayo ngokushesha. Uzoqala ubona amathuba owayengawaboni ngaphambili. Uzothi yebo ezintweni owayeziyenqaba ngenxa yokungabaza. Uzoqala wenze izinto ngesibindi, ube nesibindi sokuzimela. Lokhu kuzokwenzeka ngokwemvelo ngenxa yendlela entsha yokuphila. Akuyona into yokwenza izinto ngokuphindaphinda, kodwa yilokho okuzizwa ngokujulile. Ukuzizwa kukhona okuqinisekisa ingqondo yakho, lokhu kuyiqiniso kimi. Lapho ingqondo yakho ingaphakathi ikwamukela leli qiniso, iqala ukukhokhela, kancane kancane, ekukhetheni nasekwenzeni izinto ezenza leli qiniso libe yilokho eliyiyo. Ushintsho alukukhona ngaphandle, luqala engqondweni nasezinhliziyweni zakho, luthule, luyimfihlo. Kodwa lapho uqhubeka, luyaqhuma luveze imiphumela ebonakalayo. Lapho kwenzeka lokhu, okuthathwa njengokungena kwenzeka kuyaba yilokho eliyiyo impilo yakho entsha. Ngoba awufuni nje ukuphila okusha, uyaqala uphile njengomuntu ophila leyo mpilo.
futhi impilo iphendula. Njalo, manje njengoba uqonde amandla okuguqula alo mkhuba ongaphakathi, usulungile isinyathelo esilandelayo. Bheka ividiyo esikrinini. Izokusiqondisa kule ndlela yokukhula komuntu siqu. Isinyathelo esisha ekuthuthukeni kwakho ukuze ube ngcono kancane nsuku zonke. Ngiyabonga ngokuba khona kwenu. Siyabona ekuqaleni kwevidiyo elandelayo.